Siyathokoza-ke bogogo, siyathokoza bomkhulu. Siyakhuleka enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga. Hawu siyavusela kunina ingane zamoya. Le nikhona emagumbini anomhlaba. Lo umkhulu Gwabini kanti le Indalo Media and Podcasting. Kwazi komnandi siphinde sibe ndawonye kwi-episode engithemba ukuthi nizoyi-enjoya, niyithakasisele kakhulu. Don't forget to like, subscribe and share our content. Sizama ukukhulisa isizwe, sizama ukuqwashisa isizwe, sizama ukwambulelana, ukuhlephulelana kuloko okuncane esisinako, esisikwambuleliwe nathi. Asiclaim ukuthi sazi yonke into njengoba sine-privilege yokuthi sibe nama-YouTube channel kanje. Akukona ukuclaima ukuthi sazi yonke into, kepha lokhu esinako esesambulelwe kona siyakushare nani ukuze izinto nizenze ngendlela ehlukile kunendlela mhlampe nathi engabe senza ngayo kade singena siqala uhambo lethu. So iyona inhloso ngqangi enkulu leyo ye-channel ikakhulukazi kwiNdalo Media and Podcasting. Umkhulu Gwabini into embusa kakhulu enhliziyweni nasemphefumulweni ukubona nina bantwana bakamoya, zingane zedlozi, nenza kangcono, ibe lula eyenu ijeni kunejeni yethu. Iyona-ke into eyenza ukuthi sizigcine sekukhona Indalo Media and Podcasting. Kulaba basha iy'namba ziyakhuphuka kakhulu ze-channel yethu. Ngicela nitshele abanye bajoyine basubscribe kwiNdalo Media and Podcasting. Sikhule sidlondlobale, leyo nto iyasiza. U-YouTube uyasi-acknowledge as abantu abenza into e-right, kanti at some point u-YouTube kukhona akasinikeze kona kokwazi ukuthi i-channel siyigcine yenze njani, iphila. So as-invite-eni abanye, sitshele abangani batshele abangani bethu beze bazosubscribe kwiNdalo Media and Podcasting. Sikhule sidlondlobale bantwana bethongo, bantwana bedlozi. Ngiyathemba ukuthi le nikhona emagumbini nomhlaba impilo iniphethe kahle, niyayibona i-progress. Kuya ngokuncipha ubumnyama, kuya ngokusala ukukhanya, ngoba inhloso yethu ngale channel futhi ikona ukugxosha ubumnyama, silethe ukukhanya ngawo wonke ama-topic esiwenzayo, nako konke ukujula esikwenzayo. Inhloso yethu esukilele lapho nje bantwana bethonga nani bantwana bakamoya. Ake singene kwi-topic yethu yanamhlanje ngaphandle kokuchitha isikhathi. Namhlanje ngizokhuluma ngento ejulile. Well, konke ngihlala ngithi kujulile mina ngoba phela kuyizinto ziyimfihlakalo zakamoya. So ngithi kujulile. I-topic yethu namhlanje, i-episode yethu, sizokhuluma ngokujula. Ngokujula ngento abantu abaningi mhlawumbe abangayinaki ngezathu ezithize, kepha la kaMkhulu Gwabini into esiyinakayo leyo ngokwambuleleka kwethu. Bantwana bethonga, ngifisa sikhulume, ngizoqale ngi-recap enye yama-episode engangawenza in the past before ngingene kwi-topic yethu yanamhlanje. Kodwa uku-recap kwami kusaqukethe izimfundiso ezinkulu ezijulile. Sengenzela ngoba sesikulesi sigaba sabalandeli bendalo media, ngizoloke ngidamane ngicaphuna kwesengakwenza before ukuze ngithi bring up to speed wonke umuntu osekhona kwindalo media njengamanje. Ngike ngenza ivideo le engangikhuluma khona ngokuguquguquka nangokukhula nangoku-advance kwedlozi nethonga nemimoya ehlobelene naloko. Ngike ngakhuluma ukuthi endulo lento yokuthwasa okanye le practice yokuthwasa endulo around aboma 1800s kuya le, amadlozi amathongo kwakunendlela ethize ayeyisebenzisa ukuze lo muntu abamdlozomele okanye lo muntu abemengamele athole intwaso, akwazi ukudla lezi inkamba zakubo ey'suke idingeka ngaleso sikhathi. Leli-ke lithi-ke idlozi mase selimkhethile emndenini umuntu elizofisa ukuthi ayoligcinela iy'mfanelo zalo. Masikhuluma ngedlozi, idlozi akuyena umuntu oyedwa. Ngicela ukuthi leyo ngiyi-clear-ishe. It's a collective
term khona uzothi idlozi or amadlozi. Mina ngokwami nangokwambuleleka kwami akekho umuntu onedlozi elilodwa. Udlozomelwa kusuke kuqhamuke yonke le mimoya ebesiya kwengamele besiyavuka kuwena ifune ini uyilungisele izinto ezithize. So it's a collective noun ngendlela mina engambule, whether uyibiza uthi idlozi as in idlozi, omunye umuntu angatshela izinto esingular, amadlozi uplural iningi, cha. Ngokwambulela kwami nangokuqeqesheka kwami lawo magama omabili asho into eyodwa. So mangabe ngizothi mina idlozi, ungangimistake mase ngithi mina amadlozi engathi sikhuluma into ezihlukene, ngizowasebenzisa nje, ngiwasebenzisa interchangeably lawo magama omabili. Hhayi-ke asikho-ke lapho, sesilana-ke manje. Endulo bantwana bakamoya, bantwana bethonga, kwakukuthi makukhetha umuntu ozosebenza, mhlawumbe aqhubeke nezikhwama noma aqhubeke nezipho zasekhaya zakamoya ezasethongeni nasedlozini. Leli-ke ingena kuyena idlozi lo muntu. Lithi malingena lo muntu uyovesa nawe avuke ukuhayiza okukhulu. Avuke ukuhayiza okukhulu. Lokho kuhayiza kwakufika noma ingasiphi isikhathi sosuku. Kwakungafika ekuseni nithi nivuka nje nisaklina vesana, mhlawumbe udadewenu vesana ahayize kakhulu. Athi meyihayiza ayikho neyodwa into ayiphathayo. Ayikho neyodwa into ayithatha ekhaya. Weje meyihayiza ajikije mawukuthi mhlawumbe ubebhizi eshanela igceke, ajikijele umshanelo le asho ngejubane. Asho ngejubane lo muntu okhethiwe ekhaya. Asho ngejubane aze afike angene emasangweni omelaphi othize, mhlampe wasendaweni okanye oqhelile futhi endaweni. Uyothi mayefika lapho avesane athi qim phansi, afike awe emagcekeni akalowo melaphi. Loyo melaphi ngenjula yakhona yokusebenza kukamoya, wayesuke sazi ukuthi hhayi-ke lo ongilethele yena la ngilethelwe amadlozi akubo ahoshelane nomoya waloyo melaphi, ukuthi sizothumela ingane yethu lapho uzoyigcine, uzoyiphakamisela lezi iy'nkambi esiy'dingayo. Uyena umuntu esimnikeza umsebenzi loyo. Nebala eyewethi mayefika-ke esewile ebaleni, kushunqiswe oshunqiswayo, ebese yaqala-ke, kwangakhulumi yena. Wayevuka kukhulume labantu laba abamengamele, noma umkhulumeli walabantu abamengamele, waleli dlozi elimengamele, lifike lizisho ukuthi hhayi, njengoba silana sicela ukuzogcinelwa usiko olukanje kanje, isikhathi esingaka enza ukhambo oluthize, isikhathi esingaka enza ukhambo oluthize, isikhathi esingaka enza ukhambo oluthize. Siyobe simkhanyisela ukuthi siyomphothula simkhiphe kanjani umntwana wethu, kodwa kwamanje awukumdlise lezi iy'nkamba. Leyo kwakuyi-era ethize leyo yokusebenza kwedlozi, lokudluliswa kwesikhwama idlozi. Masikhuluma ngesikhwama asikhulumi ngokunyangela kuphela ngomuntu ophatha amakhambi. Labantu abahlanganisa iy'nhlobonhlobo zamachibi, isikhwama leso asuke siphiwe kubo. Leyo ability yokwazi ukuthi mangifake u-A no-B no-C ndawonye, kuzongikhiphela i-product ekwazi uku-achieve u-A no-B no-C no-D. Sekuyisikhwama lokho. So isikhwama ngaso sonke isikhathi ngenza asisho isikhwama lesi sey'nyanga sokunyangela. Sisho nani ne-ability nje yokutakula abantu ey'nkingeni abasuke bebhekene nazo, ukuhlambulula abantu kuyizinto ezisuke zibenze njani, zibacindezele. Konke lokho mina ngikubiza ngokumbula ziyikhwama konke. Ziyikhwama konke. So, ake sibuyele-ke kule topic. Ijulile-ke le episode yanamhlanje bantwana bakamoya. Ngicela ukuthi nenze sure ukuthi niya-like, niya-subscribe, niyayishare le content nabathandiweyo benu. Kwase around that very same era, that very same epoch, kwakukhona abantu ababephuma bahayize, umuntu ahambe avesane ayoyijikijela emanzini, omunye ahambe eyobhukuda acwile emanzini. Ebese lokhu ebuya ngamaphupho kwababa ukuthi hhayi ngikhona ngiyaphila, ngisendaweni ethize, kuzofika ngizobuye ngibuye. Ingxoxo yabe iba mfishane ey'bonakalisweni, ngizobuya ngonyaka othize okanye emva kwesikhathi esithize.
kodwa ngikhona ngiyaphila. Khona umsebenzi engiwenzayo wasedlozini la engikhona. Esho kuphi? Leso siba kulawo manzi kuleyo mfula la agcine ukunyamalalela khona. Ngampela kuyothi makuhamba isikhathi aphinde abuye futhi kubo ngomthandazo noma abuye ngephupho, abuye kubo kwabadala. Abuye nakulo muntu lo ozomnyangela ozomkhipha. Abakhanyisele ukuthi ngiyokhishwa ngaluphi usiko, ngasiphi isikhathi sosuku. Ikuphi engifuna imaphi ama-rituals engifuna niwa-observe mhlazane ukuze ngamukeleke, ngikwazi ukuphuma. Loyo muntu wethi mayephuma ngalolu suku mase selifikile-ke, wethi mayephuma, uyayiphuma esegqizile eseqedile, esezosebenza. Nginabangani ababili nje vo, engibahlonipha nanamhlanje. Akwenzeka inhloso yabo eyafana, bahamba, omunye nje wahamba siyozibhukudela naye. Wacwila isikhathi eside, wabuya emva konyaka ney'nyanga, waphinde futhi wabuya. Ukhona namhlanje. Ngomunye wabantu engeke ngicele kuyena ulwazi olujulile. Kube khona omunye futhi naye okwenzeka same thing, wangena emanzini. Kwathi emva kwesikhathi esithize waphuma. Ngangayixoxa-ke kwamanye amavidiyo, ama-details okuthi baphuma nini ngasikhathi sini sosuku, bakhishwa kanjani, kwenzakalani lesi esiyobahlangabeza khona. Ngangayixoxa nje, ijulile kakhulu leyo, walandela wonke amavidiyo. Ngikhuluma ngama-era nangokuguquguquka kokusebenza kwethonga. Kwase kuba khona iy'nkinga eziba khona uma ngabe idlozi lingena kumina, lingihambe ngihayize ngiye kamelaphi othize wendabuko ozoyongithwasisa. Kwaqala kwakhona iy'nkinga eziba khona. Kwakhona iy'nkinga zokuvalana, iy'nkinga zemithwebulo, iy'nkinga zokungalalelani phakathi kwesiguli nomelaphi. Kwakhona iy'nkinga ey'ningi ezithunaza indlela idlozi elifisa ligcinelwe ngalo izinto. Kwahamba yaphela leyo era, lashintsha laguquka idlozi indlela elisebenza ngalo, laguquka isimo salo esiziveza ngalo emntwini elifisa ukuthi limsebenzise. Kwangena le era lena yokuthi-ke manje umuntu noma mhlampe engeke aze ahayize ahambe aye kwakagobela. Kwakhona le era yokuthini, umuntu manje useyaziphuphela. Ile era-ke le esigcine sesiba nalabantu esibabiza ngama-self-initiates. Sesikule era yama-self-initiates. Ngoba idlozi kunemfihlo ey'julile zokwelapha, kunemfihlo ey'julile idlozi eliyimfihlo zakini kokwenu. Kodwa lezi imfihlo idlozi ukuze zibe protected, selike lithumele imimoya nalo idlozi uqobo. Bafike kuwena ngani? Ngey'bonakaliso. Kube khona izinto abakwenzisa zona bona. Liyafika liyazi-introduce-a, liyafika liyakuthatha likuyise emanzini khona ulele ebusuku, likuyise emanzini, likuhlambulule, kodwa ulele wena uzazi ukuthi ulele. Liyafika likuboleke ngelinye ilanga, liyokufundisa imithi, khona ulele njalo wena. Angithi uyabona ukuthi sekuguqukile, akusafani nakuqala ukuthi imithi uyoyifunda kuphi. Ikakhulukazi selizenzela nje likuqale la. Umbe imithi, utshelwe amagama emithi, utshelwe ombulelwe izifo, le mithi esebenza ezelaphayo. Kodwa lokhu kwenzani? Uthongela, ulele. Ebese kuba khona isigaba la idlozi elizokukhipha khona likuyise kumuntu othize, ongumelaphi, ongumthandazi, konke ngokwezigaba zakho zokuhlukana kwakho. Ayokwenzela ayokulungisela leso sigaba esithize kuphela. Ebese futhi liphinde likubuyise idlozi liziqhubekele nawe. Lithi mase seliqedile ukuqhubeka nawe, selibona ukuthi sekudingeka futhi manje umuntu oyiwele lakho lakamoya nokokusebenza nokokudonsa kwezinto. Ebese liku-expose futhi komunye umuntu, likuxhumanise nomunye umuntu ngomlingo walo ithonga, ngokujula kwalo idlozi. Likuxhumanise nomuntu ozophinde futhi akulekelele leso sigaba esithize, ebese futhi uya-graduate uwelela phambili. Ileyo
lokhunjana yani yama-self-initiate lena-ke esikuyona njengamanje ukuthi i-initiation eningi eyenzakalayo yenzeka emzimbeni wami, yenzeka kwimpilo yami. Ama-self-initiates ngihlale ngisho leyo nto alapha kuphela lokhu abakulaphe kubona bakunqoba, baspeshalayiza kubona-ke. Ngihlale ngisho ukuthi mkhulu Gwabini mina ngidila nabantu abaney'bongo ey'hlangahlangene ngoba nami myself ngangomunye walabo bantu abaney'bongo ey'hlangahlangene. Kodwa langikhulisa elami idlozi, langitshela langambulela ukuthi esimweni esinjalo, this is how you go about initiating umuntu obhekene nesimo or okanye mhlampe usolva kanjani umuntu onezibongo osembangweni wesibongo. Yabona nje mina lo othi nje ayi isibongo ibona abantu-ke mina engilokhunja nabo kakhulu, engisebenza nabo kakhulu. In fact umuntu nomuntu ongingqozayo kumina ngisuke sengazi ukuthi 80% yalabo bantu inkinga yakho yokuqala isibongo. Ngobani? Into engabelwe yona, ngi-attract-a yona mina ngoba into yami ekhona kumina. Imimoya yani yamakhosi. Mina ngisebenza kakhulu ngemoya, ikakhulukazi imoya yobukhosi. Ngobani? Nami nemimoya engigraduate kuyona imoya yani yobukhosi and ngilithinta ikhosi lithinteke, likhulume ikhosi. Yini? Into ekumina etshaliwe, eyakhelwe kumina leyo. Abaningi abantu esengisebenze nabo, baningi kakhulu abantwana bethonga. Abanye bebe bengiphuphile, abanye bengibone mhlampe ey'ndaweni ezikanje. Kodwa athe ngibona umuntu, ibuye kube khona umcabango omfikelayo kuthiwe nangu-ke umuntu. Yini leyo nto? Ungayithathi for granted. Yinto eyabeliwe indlela engisebenza ngayo. Usuke ngampela uzofika la kwenzeke izinto zenzeke ngale ndlela efunwa ithonga lakho nangellozi lakho. So bengicabange nje ukuthi nginikeze leyo background encane. Kodwa kahle hle i-topic yethu nansi, i-episode yethu ila namhlanje. Bantwana bethonga, imimoya esengamele, abantu abadala esihamba nabo, abaphila kuthina emzimbeni, abafisa ukusebenza ngathi, abafisa bagcinele into ey'thize ezahlukahlukene okuyizo iy'kweleti, abafuna sibalethele i-healing, abafuna sibalethele ukukhanya. Kunento esengiyinothisile esiyenzeka isikhathi eside ukuthi ngingayinothisi. Sebenako ukufuna bakulumbanise, bakuqondanise, bakuxhumanise nomuntu, ngingathini? Olapha ngeqiniso, osathuka mangabe lapha. Hhayi umuntu okade aqala ukulapha. Khona labantu abasanda kuqala ukulapha, lo muntu akazidawuthi, kepha mayenza into uyacophelela, unesineke, uyayilalelisisa. Amathonga-ke, amadlozi manje avukela labo bantu-ke, akukhomba kulabo bantu abanjalo ukulungisa, ikakhulukazi laba abanemimoya enobukhosi phakathi. Angithi why na imoya enobukhosi? Omunye uzobuza mkhulu Gwabini, imoya engaka yobukhosi uhlanganaphi umuntu nje ongaziwa? Ijulile-ke leyo moya yobukhosi ngoba labantu laba asebaziwa ngempande kakhulu, asebedume kakhulu ngempande, asebaziwa kakhulu, abagcwala khona kakhulu, ephithizela khona kakhulu. Imoya yamakhosi ayisathandi ukusebenza nalabo bantu, ukuthintwa yilabo bantu. Why? Because kunalo arrogance esibuye ibe kubona, i-arrogance nyana. Amakhosi awayifuni, imoya yamakhosi ayifuni into enjalo. Izokuyisa kulo muntu ongacishe wena umbize ngesicashalalana, kodwa kube uyena umuntu okwenzela into yangampela, akwenzela into efumbathekayo, ephathekayo, ephilayo, ikhulume, izisho into ukuthi yenzekile. So ake sifunde ukucophelisisa, siqaphelisise. Kunabantu mina engike ngabajikisa ngoba ngibona ukuthi lo njengoba efike la, mhlawumbe ubelindele ukufica umuntu oney'phandle ey'fika la, onobuhlalo obufika la, ophamaza bufike la. Ubone uma engabuboni ubuhlalo, kusho ukuthi yena akamboni into ozomsiza la. Abantu abanjalo umkhulu Gwabini uyake abadlulise, badlulele kubona labo bantu abafuna. Kodwa imimoya yamanje, ikakhulukazi yabakhosi, isisebenza ngalabantu laba abasahlonipha, abanesineke, abanesikhathi. Ukhumbule umoya wamakhosi akukho la ofisa ukuyothwasa, ukogobela khona. So ayibasebenzisi kakhulu ogobela leyo mimoya. Ngobani? Ayibhawi indawo yona. Hhayi ngithi mase uyagobela phela yonke into uyenza ugobile. Imimoya yamakhosi ayikwenzi lokho.
Ingakho kusebenziswa abantu abanjengomkhulu Gwabini ikakhulukazi ukuthi sikudlulise kuleso sigaba esithize. Iphinde futhi imoya yakini ikususe uqhubeke into yakho usebenze. Kodwa ake siyibhekisise, siyinothise le yabalaphi nemimoya esengamele. Kukaningi umuntu onemimoya emikhulu, imoya yamakhosi, izofuna ukusebenza ukulashwa noma kwisigaba esithize izosidinga ukuthi sigcinelwe yilo mlaphi lona ongathi nje wena hhayi umlaphi nje, uyabo? Kodwa uyamuzwa uma ngabe ekukhulumela izinto, ekwambulela izinto noma mhlampe esakuhlolela nje online, uyezwa ukuthi angeke, akuyena umuntu wasenyameni lo, umuntu ojulile komoya. Ebese into akwambulela zona, akwambulela into enhla. Uthi uma ufika kuyena akuthintele imoya yakhe yamakhosi, agcinele usiko amakhosi lo asuke efuna ukugcinelwa lona. Amakhosi ahamba ne-pin code uma ngabe walapho uwaphakamisa, uwathinta nje. Kunezinto eziyimfihlo ekufanele ukwazi ukuthi uzambuleke, ebese usiko lolu asuke elikhalela noma elidinga lugcineke ngendlela. Kodwa awukunothise lento engiyishoyo, le mimoya iyathanda time and again. Ayikuthathi ikuyise kulo mlaphi ofika ebhentshini lakhe kuhlela abantu abawu-50 phambili, ufika wena ubuyi-51, ube ufike ngo-6 ekuseni. Imimoya yamanje ayisasebenzi kanjalo ngalobo balaphi, isiya kulabalaphi abawoqwaqwa. Ebese ifike ihileke khona. Ngobani? Basahlonipha. Izinto abazenzi ngokuthi i-experience yami ithini, balalela umoya. Umuntu osemdala kakhulu ngokwelapha ugcina engasawulaleli umoya, esazi ukuthi kwake kwafika abantu, sengisize abantu abawu-50, abawu-20 benenkinga ecishe efanayo, ngabasiza kanje kanje, so nalo ngumenza kanje kanje. Kanti imimoya ayinjalo. Imindeni nemindeni, amadlozi namadlozi esiwaphethe asengamele, aney'mfihlo nje encane. Mina ngikubize ngama-pin code la ekhaya. Bayazi abahamba nayo, iyona language esuke kukhona i-pin code ekufanele ibe khona, iqhume, basinikeze yona bese siyasebenza. Ngoba sisasebenza thina ngokukhulu ukuhlonipha, nangesikhulu isizotha, nangokukhulu ukulalela umoya, nangokukhulu ukuba nesikhathi sokwenza izinto. Bayazi bazo-testify sebeke bafika omkhulu Gwabini ukuthi ungaze ubhoreke indlela into siyilandelenisa ngey'tep. Kodwa nje okubaluleke kakhulu leyo moya ayisubmit indawo. So uma ifika ebantwini abanjengathi asifune submission thina, ngingubani mina? Kodwa okusala insebenzo, ngisuke ngizokwenzela insebenzo kube yiyo. Izinto zakhe bese ziyalokhunja, ziphinde zidamane ziphakame, kube khona ushintsho. Bantwana bethu angitheni nje angidlulise la, ngizoba mude kakhulu kule video. Ngicela ukuthi nje siyi-embrace ubuthina, sikwamukele ubuthina, sisukume, singaphindi iphutha elenziwe abazali bethu. Ngoba okunye kwethu njengoba sekufika kuthina sekunolaka olungaka, yingoba bona bake bakuziba, bacasha ngamasonto, kwacasheka kwabanye. Omunye wacasha azi kahle ukuthi hhayi sekungamane kusale ebantwaneni ngoba engasekho. Abanye abazali bayawakhipha amagama anjalo ngomlomo. Abazali abazale thina bebenenkani, angisho nje, bebenenkani ongakaze uze uyibone. Yabona nje uma ngabe ucabanga ubabakho, ucabanga umzali wakho nje okuzalile mhlampe ula ko-40 years, 30 bani kuya phansi. Bebenenkani abazali abazale lezo y'ngane. Bekulula nje ukuthi umuntu ayibalekele imoya, aze ayibalekele okokugcina. Omunye azi kahle ukuthi hhayi khona, lo engimzalile, lo engimbelethile, akuyena unombani. Uphume nayo lento yami. Uyayizwa umzali uma ngabe ebeletha ingane ukuthi iyaphuma nalesi sigulo sakubo sasekhaya, sakomalume noma sakubo kwayo. Umzali, kunesisho esijulile esithi umzali uyena owazi ingane, owazi ubaba. Khona into ekanjalo, khona into eshiwe kanjalo nje. Kodwa mina kangiyi kulezo ndaba zobaba. Ngize la esimweni sani sezipho nemimoya. Umzali uyayazi ingane ayizalayo ukuthi la ngizala umuntu onabantu abadala, uphume nomkhulu. Khona into ephumayo kumzali ngesikhathi ebeletha. Ngelanga ngike ngiyixoxe into enjalo ukuthi yini eyenzeka emzimbeni iphume, umzali asho ukuthi ngenhliziyo asho hhayi lo engimzalayo-ke uphume nakho konke okade kungihleli la, okwama-duties, ama-responsibilities asethongeni nasedlozini. This is umkhulu Gwabini, le Indalo Media and Podcasting. Ndawuwe, camagu. Asibonaneni kwelandelayo episode.